Izululand district, Soluni, Senhlungwane, la sikhona. EseNkosomlaba, la sikhona. Ward 15. Ukhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponya Mall, senze sibi umuga, esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le yanto nje uyazi ukuthi ubenzani. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini, mama ngane omncane, yes, umncane wengane. Uzoncenga asithathe asibeke. Kodwa okwethu okukhulu ukuthi sibambe the least we can do singabantu base-South Africa, base-Afrika, ukuthi sibabambise njengoba behleli bethe shaye omama la, bethe shaye omama, behlale kanje kuze kufike usuku lomncane benganazo i-stress sokuthi bazongaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa babulele le ngane. So incapha ithina funa silande le ngane siyilethe la ekhaya. Ithina funa silungiselele lo mncabo ube sezingeni lele kufanele kube kulona. So eyamini kanjalo dadewethu kubuhlungu njalo. Zama ubani esikhuluma naye. Yes. Nomncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvelasi kodwa akakhuzwana. Yes. Yeah. Usilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi. Kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Kanti ngiqale lapho kwenziwa. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko ufika nini nikuphi ithini into ngasiqala lapho. Uthi uqinisa kancane ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngizwa. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kasisi isidutshuliwe leGoli. Yes. Hawu, angangakholwa wayengifonela ebusuku olivini. Kwaba nzima kakhulu lapho engangikhona ngiseleshini lapho ebhange ngihlala khona. Sebefonile nasekhaya-ke bashoxa. Nami-ke angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela phela ukuthi kwenzakaleni nami ngezwa nje lokho. Ngakuzwa. Ukuthi hawu umntakasisi besenzeni bakithi ngabe bemdubule bemshisa. Ihluku esingaka. Sinimeni nje kakhulu. Sinimeni. Sinimeni ihluku abasebenzi. Yakho yes. Ngibale number yodwa sibhale ngamanye isikole. Uzanele lo seGoli. Sekhe wasekhaya umagcina nami. Okay. Ngizele ngibhalela yona khona uzokwazi ukuyibeza? Okay. Okay. Ngiyenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi ukuyibeza. Qala. Yes. Yes. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma besifuna ini, sifuna ukufaka ini, sisebenzisa inamba kaZanele. uZanele uzaba nisibonga? Ukhuzwana. Oh yes. Inamba kamamncane wengane ithi 083 302 8909 083 302 8909 uZanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yeah, ozamba umfakela futhi nayo. Iku-Capitec noma? Capitec. Mayo Capitec kuzoba right ngoba vele angithi i-automatic. Okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka-083 302 8909. Athina ama-details kaZanele. Z Khuzwayo. So into ebalulekile-ke Africa my continent
wonke umuntu njengamanje wonke umuntu akabambe nansi inamba siyanika noma ngabe ufaka uno-2 rand no-5 rand uno-10 rand uno-100 rand unama-1000 faka lapho ukuze bengabi nezisindo. Iy'sindo ayihlali kuthina, thina funa sibambe iy'sindo not umndeni. Ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo. Simo, usizi, bhala emehlweni, uyayibonela, akukuningi esingakuchaza. Njengamanje into efuna siyenze nje, asifakeni imali, sikwazi ukuthi umngcwabo nokusuka kwengane eGoli, mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela, seqedile amaphoyisa, mase kufuna beze la ekhaya into esiyilindele kuphela, silindele into eyi-1 funa besitshela ukuthi bangcwaba nini. Bafuna umngcwabo ube kuluphi uhlobo kuphela, yilokho funa besitshele khona ukuthi bona bethinteke afanele bethinteke njengamanje. Yilokho angicela Africa My Continent, Africa My Home, yilokho ayibambeke eyikhona. Ubamba kwayikhona ngizothinta mina-ke, mina othinte mina ngimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni. Kodwa nje okubalulekile njengamanje noma yini esingayenza, fakani kule account kaZanele Khuzwayo, uZ Khuzwayo, sikwazi ukuthi siye phambili. Ngicabanga ukuthi asingandi umlomo njengembheka ngoba isimo vele asikho kahle, siyayibonela. Udadewenu zingane ingane zakhe? Uyedwa nje. Yena uneminyaka emingaki lapho manje? Una-27. Ukhupheke nini kweGoli eqabini zami? Uhlala isikhathi esiningi esekhaya kulala. Yes. Wakho hamba kayiThekwini. Angazi eThekwini uhlala eThekwini naseGoli. Yes. eGoli kusanda kufika nje mhlampe beyinyanga eseGoli. Wasetholakele lemoto-ke beseno-4 days-ke kuyole imoto-ke khona kayithola waseyelale leyo asethola le eningi leyo imali eseno-4 days kuleyo. Engingalisho bafowethu, ngiyazi ukuthi abantu abashisele ingane ababulale ingane amadoda aphume emakubo ezamela imindeni yabo. Kanjalo nale ngane iphumela ekhaya iyozama impilo. Uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli, ukhohlwe into oyiyele esilungwini, akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu. Uphuma la uzama ukushintsha impilo ekhaya, wena ufike uyambulala. Uthi akwenzekile, usuyajabula njengoba kunjena nje uyajabula. Iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo, igazi labantu, inyembezi zabantu. Africa My Continent, umsebenzi wakho kwembulali. Wonke le message yawo wonke umuntu oqashwayo abeyinkani abulala abantu kuba njeni emndenini yabantu. Siholile wena imali. Wonke umuntu obulala umuntu
bekufuna ukuthi ngokufa kwalengane abukekeze isinqumo sakhe sokubulala abantu. Wonke umuntu obulala umuntu bukekeza isinqumo sakhe. Inkulumo yethu iyaqhubeka inkulumo yethu uvela imbono ama-suggestion. Mama, kunombono onawo, uthini umbono wakho mama? Manithandaza mina ngomama, ithini inkulumo? Ubani uma aqala ukuthi umambani? Umama okhulumayo uMadubazane oganele kwaGcaba. Singomama bomthandazo masifika phakathi kwekhaya lakaKhuzwayo sifikiswa ubuhlungu nosizo siluzwa ngabatabethu. Uma bezothi bedlule emhlabeni bedlule ngesikhulu ihluko, sizoqinisa undodakazi wethu uKhonzi ozalwa uMamtshali wakwaKhuzwayo. Sithe masifika ngelanga lokuqala siwomama sabona usizo lukhulu kakhulu uma womntwana. Sathi masikhuleka sabona ukuthi ake sikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu akazobathuma phakathi kwaleli khala belethe induduzo. Uthi labo uNkulunkulu akabapha ukuthi bethole imisebenzi engconywana lezi besithathele lo mntwana wethu indodakazi zethu. Mase kudlule konke lokhu bemnike nje itoho nje akazokwazi ukuchitha ngale isizungu ngoba akukho okunye akazodlulisa ngakho lesitsha uma kuvuka umntanakhe ephakathi kweleli khaya ngoba akasebenzi. Sathi inkosi ngenelela kubantu bakhe eSouth Africa mayizozala ekhaya ngobuhlungu. Kube khona nje ozomthatha ethi woza ntombazane yami ngoba usemncane. Uzoba umashanela nje ungabe uzobe wenzani engadini. Ukuze uthi makuvuka lesithombe sikaToto ngoba yikho inkinga akakhala ngayo uToto. Ezethi uNkulunkulu ngithathe ngoba ngagula iminyakanyaka wangibuyisa sengifile. Kadwa ukuthi uzohlala endaweni zomntanami ngihambise ngithathe. Manje sicela nje ukuthi ngathi ngakhona leyo nto umsebenzi ezothi mayicabanga lezo zimo ephazanyiswa umsebenzi. Athi umphathi wakhe Khonzi sebenza bese dlengelele sidlule sitsha. Bekuyilokho nje uNkulunkulu lokusimcela lezi insuku ukuthi inkosi ozobaletha phakathi kwaleli khaya yehlela ngomoya ongcwele phezu kwabo. Bamthatha umntwana ehambe usebenza ukuze sidlulele sitsha. Bakanamzukulu uToto akanamfo wabakanadadewabo kuphelile vele ngoKhonzi. Nkosi mayibusise konke-ke esesikhulumile singomama. Amen. Khona incwadi ebhaliwe ethi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona. Namanje sikhuluma ngomlodo ukuthi lo mama udadewethu osemncane ngokudlula kwengane yakhe impilo yakhe ishintshe ibe ngcono. Lokho akazokwazi ukuzenzela. Sichazile udadewethu akukho ukuthi uzombuza ukuthi-ke iklasi bani wagcina kwabani. Manje usumthathela ukuthi ufuna ukwenza induduzo noma engaphelele kodwa ufuna ukuqeda kwinduduzo ngoba induduzo ephelele vele ivela kuNkulunkulu. Kodwa thina esingayenza sithe thina masifika la sathi bazohlala kanje iy'ndleko siyithwalela emahlombe siyi-South Africa. Useyifaka umbono umama ukuthi bona babona ukuthi uma engathola nje ithuba lomsebenzi kuzomlekelela enduduzweni. Kuthi kufika isikhathi sokuthi akhohlwe uyobe ekhohlwa vele kukhona la tohoza khona lapha aphila khona ngoba angeke idlule lesithombe. Ngicabanga ukuthi-ke abantu base-South Africa balwazi udaba lithi igama azibambe ezikhona. Izinamba-ke manifuna lo mama vele siyakuzanele wesigcino sala ekhaya. UZanele uzokwazi ukuthi-ke athathe inkulumo ayibuyisele futhi bese siyabheka-ke kungaqhamuki abantu labo mashansana abaganga ngabantu. Cha, sizokubheka konke lokho. Nimfonele uZanele uzobuyisa kuthina. Uma ukhona uthi nje ngingamthatha udadewenu
azongisebenzela ekhishini, azongisebenzela engadini, azosebenza e-ofisini lami, akline e-ofisini lami. Konke lokho sizokubheka, siyenza i-background check. Asizokuvele nje simhambise nje. Sikhona, singobhuti, sibhekile, ayibambeke ikhona. I thank you.